Ngiyabonga ukuthi sanibonani. Imina ngicela uDJ ukuthi angidlalele ngoma. Ngoba ngisho uSiciko uyazi ukuthi bengiyithanda kakhulu le ngoma. Wazi wathi hayi ngoba uyayithanda le ngoma kumele udlule ku-music video wayo uthi nje shui. Engibhalela ku-WhatsApp. Ngicela ukubingelela Mhlonishwa MEC wa-Arts and Culture umnumzane uKhawula, siyathobela baba ukuthi ube kanye nathi. Sengunothisa ikhaweni uhlala usilahle njalo lapha ukuhle ukubi awuphuthwa lutho. Ukhulu lokho siyakunothisa kakhulu. Mawukhala ngebhizi usukhala ngaye kwabanye kodwa uza kuthina akazikhala ngebhizi uza kuthina. Ngibingelela amaciko akhona, ngibingelele amavulandlela, ngibingelele abafowethu abagidayo kuthiwa bayibetha amagidangoma. Sithi amadenza ngoba bathanda lelo gama lesi sikhathi. Bese ngibingelela nina nonke njengoba nigcwele lithe phama ukube kuthiwa bengengani ngabe lo mcimbi wenziwa namhlanje awubanga impumelelo. Kodwa ngeke sikwazi ukushaya ihlombe ngoba isimo esihlangene ngaso asikuvumi lokho. Ufishane engizokwenza la ukuthi ngizomemezela isamba ekuthe abaculi bahlanganisa namanje sisahlanganiswa. Ngifisa ukusho lokho namanje kusahlanganiswa. Kodwa before ngikwenze lokho ngizocela ukukhathana kakhulu nomndeni wabamthulu, ngikhathana kakhulu nomndeni wakwaDlamini okusehlele bese ngakulindele. Akekho futhi obengathi behlelile ukuthi namhlanje siyohlangana kanje, sihlangana neNkosi yamaJokane. Kubuhlungu abamukeleki ukuphumula ukuthola kuphela amawulele mawuvuka ekuseni uqhuba kulobu buhlungu olale ubuzwa. Ngithi asiphephisaneleni sonke ngoba silimele sonke. Usicebi ngizothi nje kafushane ngichaze ukuthi ngimazeni kanjani. Usicebi ngimaze ngale ndoda yakwaNdlovu uThuthana. Ngoba ubembiza ngomshana wakhe. Uyena ubemrekhoda, uyena ubephethe izinto zakhe zonke. Into-ke indlela esiphila ngayo noThuthani, into mayekholela kuyona nami vele isondele kuyona. Ngenhlanhla-ke uSicebi ube nethalente elisimanga. Wathi mayemethula esho ukuthi ngumfana kwakubo okanje kwaba ukuxhumana kanjalo noSicebi kusukela ngalezo khathi. Sahamba ngaze ngababiza kuthiwa basezwana noNtumakahle, ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili. Ngathi abazongivakashela lo nomunye angangamtshela ukuthi kuza lo nomunye. Kodwa wathi mabefika akaze kube bikho inkinga, kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku. So ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu Gatsheni. Ithema ifika intwana yakho emculweni. Kunama interview nobentwanako bewenza. Wayekusho ukuthi abaningi babengafuna selisigaba leNkosi yamaJokane. Bemthuka abanye abalandeli kuthiwa khona ngeke uzuke indawo naleli gama olisebenzisayo. Kodwa waphikelela akazaza kushintshe namhlanje uze wahamba eNkosi yamaJokane. Bengithi uMdumazi uzoba khona ngoba umazi wami uSicebi ngazi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaba bobili uSicebi esemncane. Bengithi uzoba khona ngamazi beshaba bobabili. Ithini nangesho ithi nginecala weNkosi yamaJokane necala kuthiwa icala lakho ingoma. Nayazi leyo ngoma? Okay. Ngingomunye owathinta uGatsheni. Ngithi hayi sengizwa ngathi uSicebi usecula nawo wonke umuntu. Engathi usefeature wonke umuntu. Gatsheni Vimba ngingomunye wabanomona ngoba ngangole ithalente. Nalo ukuthi hayi ngeke bazomqeda ushukela lo muntu. Kanti angazi ukuthi uSicebi inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba. Ubecula nawo wonke umuntu noma kuthiwa yivuka lelifika manje umuzi uSicebi ecula lapha kanamsebenzi. Ukuthi studio isound right oyinjani ubengakwazi ukunqaba. Kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane
Amashow akhe awenzile mahle kakhulu besingazi ukuthi uwenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona ibemtshele ukuthi lo muntu uyavalelisa. Eyokugcina nje yenze eCanberra City wazi akazi ukuthi njengoba ngibona lo mcimbi wenzekile namhlanje, izolo besiye khona abasiceli siyobheka indawo la azofihlelwa khona. Ngafonela kuTizozo, ngifisa ukusho lokhu. UTizozo, nanya ngathi mfowethu sibambe kulukhuni, sibambe ngapha nangapha. Ngicela ulekelele. Wagijima. Size sahlukana ngo-12 obusuku efonini. Kuze lo mcimbi wenzeke. Namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye nabantu. Ngicela sibonge kakhulu mfowethu. Awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena umaskandi. Kodwa uze nge-umbrella yale yabhena elapha ebizwa angifune kuyilungu. Yini isipha? Isipha. Zeyiluma kakhulu. Ngomsombuluko ngesonto yengaxhumana noSomnandi ukuthi ngaphandle Somnandi wathi kuba ngiye ngithinte wena makunje esibonisana ngisenze njani ngathi ngazivulele igroup si-add wonke amaciko sacela ukugezana ukuthi akasi-addele bonke amaciko ngoba iwona awaziyo badizayina kuyena amaciko angena amanye sasiwafaka eshayo left egroupini yakusho lo ngamabungu khona ngeke egroupini ayishayo left. Hayi baningi nje abashayo left akuyena. Abanye babenikela beshayo left anikela aphume. Abanye befona eceleni igezane bemgwajisa. Asikho ke lapho. La isikhona sisethenini siyabonga umaciko alulesandla. Amaciko angewona amaskandi zinhlangano eyikhona njengoNyathi Foundation, abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose ezivaneni ebebesifonela bona abahleli bemcimbi, abanye oproducer, abanye abaculi, abanye onjiniya, abanye nedatheni izwile ke kuthiwa khona uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oluya kwaMthunu nabo bayanikela bayakwenza lokho. Ifisa ukusho lokho noma ngazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo, kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile masithi besimthanda umuzi wakhe awushiye ungaphelile kuyomele uqedele. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile, usuqedeliwe ukuthi ucede mina ngithanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokhu, ngikusho MEC anginasekelo, kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile akukwazi ukuthi sokungaba yinxiwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe sewuqeda. Besibanga leli igama lomnumzana angazi kwagama nini yena, kodwa bethi nje umnumzane mangikhuluma athi akushiwo lokho kumnumzane angazi ukuthi zawushaya obenza lolu hlelo ngapha emsini. Okay. No. Uthi bakugada lo leshaka. Hayi angikho la. Sifisa ukubonga kakhulu kumaciko nabo bonke sengibabalile abathe banikela. Kulokhu kuzoshintsha. Imali sicela ukuthi yonke sikhokhayo siqoke inkampani yabangcwabi ezongcwaba uSicebi kanye noGuti. Sathi lo mnikelo esiwunikelayo sizohambisa kumngcwabi esimqokile. Sasa sekucela ke umngcwabi ukuthi uma kukhona igebe liyosala usiyohlangabeza sihlangane phakathi nendawo. Wavuma lo mngcwabi amathole funeral.
iwona-ke amathole funeral esithele umnikelo esiwuqoqayo sizowuhambisa kuwona. Angeke ngikhulumele ku-MEC ngoba ukhona usazokhuluma la, uzoyikhulumela yena njengomuntu ophethe uhulumeni ukuthi bona bewuhulumeni bazokwenza kanjani. Kodwa sikusho uSicebo uzonqatshwa njengenkosi, njengenkosi evele inkosi. Yeah. Umnikelo usaqhubeka usangena. Okwamanje imali esangenile is 230,000. Isaqhubeka-ke isangena okwamanje. Ngiyathobeka, ngiyabonga kakhulu ithuba ngingabonkhona ukufa. Sengathi sonke lobasila singaba ingxenye yokuya kwaDlamini. Akubongwa-ke la ezikwethu. Başarılı, kapat. Ngabonga bafowethu angibalelishe kunayo. Ulu